Yabona makhulunywa ngenzoka yeke inkanakana kuqobo layo le. Iyona impela ngoba lezi zifo njengoba zivela kanje ngokuhlwahlwa kwazo nodokotela bavele bathi nje i-cancer uma bebona mhlawumbe ukuthi isimo yabo. But ngala kubantu kuthina esigcina amasiko nesikholwa khona emsamo uma kuvela kanje njengoba usho nokuthi akezwa inhlungu umntwana lento ofuna ngabe Kodwa manje iyaqhubeka iyavuvukala. Iyaqhubeka impilo angithi yabo. Kodwa nangu uyakwazi ukuhamba kokuthi liyamzacisa emzimbeni ukuthi khona into emidlayo esingazi ukuthi ikhambi likephi naye kumkhulu uma ukuthi ke uyena akasho phela ukuthi ingane kufanele kwenziweni ingane ingafeli izona engazazi. Hey. Yeah, kulikhuni bakithi, kulikhuni. Asethembe kodwa ukuthi ke usizo luzoqhamuka, luzotholakala. Mina okungijabulisayo ukuthi ubuhlungu akubukabuzwayo. Uyabona ngabe kushayisa ngovalo kakhulu kube mhlambe nasebusuku akalali iyaqaqamba lento yenzani. Kodwa uma ubuhlungu bungekho ake sibe nalo ithemba lokuthi izoba khona indlela yokuthi yelapheke lento. Nanokuthi ke kushayisa ngovalo ukuthi ma sekuzoba nombiko ukuthi uma esibhedlela ngeke abuye eyohlinzwa kanti ngokodokotela udokotela mhlambe mabithi bona ngahlinzwa babona kungenzeka lokho kuthanda ukuthi kudide mhlamba ke sizwe kubaleli bethu ukuthi mhlambe ke udate kubelu njengalolu kumiswa kanjani ngoba enye into angazi mhlambe mkhonazi nike nasithatha isithombe somfana nasinameke inkundleni zokuxhumana. Sesahamba seyakhona sibesiwe sayifaka namanje sesifakile futhi bangangena nje abantu bakhommente nakhona basibona abantu yes isiphi isimo esikanje kwenziwa njani ngoba odokotela nathi sithembe bona nabantu bendabuko ukuthi inaba ngasiza kunjalo ngisho lokho ngoba abalali bokhozi abalalele njengamanje bangokwegaba ehlukahlukene abanye mhlambe bangaqhamuka nokuthi yini engenziwa makunje nombiko lokuqhamuka nendodakazi lo omncane oshiwoyo wasekhaya elikhulu ukuthi kufanele kumiswe kanjani kufanele kwenziwe njani ake sicele kumlaleli nje umbono wakhe usithumelele i-voice note ku 0716136667